Baxhashazwa abantu laphana. Baxhashazwa. Yabona ufowethu ngiqashwe ngo-2006 mina uyazi. Yeah. Hey, kudlaliwe ngathi futhi yabona imali eholwa umasipala la eThekwini. Ngisaba ngisho ukuyitshela umuntu ukuthi imalini. Kanjani? Ngendlela engekho ngayo. Kuyarodwa la inkulu irobhari ekhona la. AyeThekwini mfowethu uyabona umasipala weTheku ubolile kusafanele ngibatshela ubolile umasipala weTheku. Hey, MK forever please value my club. Ngiyakubona konke nje yabona la kumasipala lwaseThekwini mfowethu. Khuluma ngento ngoba ngisebenza kuwona mfowethu. Hey, siyaxhashazwa la mfowethu. Siyaxhashazwa. Ngiyaqala mina yabona nje bathi bekhuluma ngalo wasemandeni. Ngilimele lezi insuku angiyikho emsebenzini. Ngeke ngathi uNguquko ekhaya. Sengibona abanye osisi nje abawu2 ngeke ngibadalulela amagama abo. Basebenza kumasipala wasemandeni uyazi. Ngiyabuza ke kulabo sisi ukuthi ake nentsheneni ke sikhuluma iqiniso. Ngifuna ukwazi ngalo masipala lo wasemandeni ngokuqhathanisa nomasipala engisebenza kuwona weTheku. Imalini abayiholayo, imalini neholayo la. Hey. Ngithole ihlazo ukuthi futhi lo muntu untshena ukuthi uhola imali engaphezulu komuntu osebenza kumasipala la eThekwini. Kodwa kumasipala wasemandeni. Kodwa umasipala wasemandeni kuthiwa ungumasipala omncane. Labo umasipala kuthiwa bakhulu abala eThekwini. Hayi abafuni ke nemali, imali sidliwa abanye abantu. Yabo. Ukhona into ekade ibangwa nje la mhlambe 3 months ago sengifuna ukuba mfishane nje. Kunento ekade ibangwa la kuthiwa category 10. Lento ithe mayibangwa kwatholakala ukuthi okawunda namakhansela bahola ngocategory 10. Thina abasebenzi siholelwa ngocategory 8. Umuntu osebenza eGoli uma ngabe supervisor ngikulinganisela uhola 25,000. Yes. Osebenza la eThekwini usupervisor wakhona uhola 18,000. Uyayibona lonto? Ileyo nje kuphela engakubekela ngayo kuphela sengiyaphela futhi. Ngendlela nje inhliziyo ezibuhlungu ngayo la eThekwini. Uyabona mfowethu iqiniso elihle limsulwa. Uyabona umasipala mana kukhona umasipala la engifonelwe usisade khathazekile la osebenza kwamasipala ungibhalele ngomasipala waseMpendle. Uyezwa umasipala waseMpendle. Umasipala waseMpendle la uspeaker wakhona ubani? Angimboni uspeaker wakhona. Umasipala waseMpendle before makufanele ukuthi kumele uqashwe, kumele uqala ulale nospeaker wakhona eMpendle. Qala before uqashwe kamasipala waseMpendle. Bese badla imali ewu48 million. Imali ewu48 million bayidla sebeze bafihla nama laptop ngoba befuna leyo mali bathi imali ye disaster. Bafihla ama laptop benzela ukucisha ubufakazi. Uyayizwa leyo nto leyo. Abantu abenza lokho ke lapha umasipala waseMpendle usizwe ndlela une corruption benosamora. Yiba benza corruption lapha bese kuzoba ubani lo mama lo ubulo mama ade bembhalela ukuthukunikeza indoda yakhe amathenda. Ubani lo uphi wonbo ikhona ikhansela ekuthiwa Dlamini alihlali nakhona lapha eMpendle kodwa liphethe eMpendle. Hey abapolile labantu bazongibona kahle ngo20 ubulo mama ekuthunikeza labantu bengimbhalile lana nje. Lo mama uphi angisamboni. Ubani uNana Shabalala. Yebo uNana Shabalala umasipala waseMpendle amathendo wanikeza umkhwenyane wakhe. uNana Shabalala waseMpendle wanikeza umkhwenyane wakhe amathenda. Fanele betshelwe indaba zabo laba. Uphethwe yini lomasipala iNC? Angazi uphethwe yini kodwa kulapha eMpendle angazi ukuthi uphethwe yini. Angiwazi impela. Impendle municipality engikwaziyo. Bese bakhona uMM angazi uMM wakhona ubani. Hey odoti indaba zabo bonke ngizobe ngibatshela bonke. Bonke ngizobe ngibatshela ospeaker yonke lenyaka
akukwazi ukuthi kuqashwe abantu besifazane ukuthi kulalwe nabo komasipala before beqashwe. Hey, akulalwa nabantu before bezoqashwa. Ngendlela okuxhashaza ngakhona abantu kudlalwa ngokuhlupheka kwabo. Fanele before beqashwe, fanele ukuthi kuqalwe kuyolalwa nabo. Fanele kuqale kulalwe nabo kuqala ama-security asebenza komasipala arodwa into ubhubha awaqashwa nje permanent ama-security asebenza komasipala. Awaqashwa permanent. Kunjalo futhi. Lungile mnewethu. Lungile mnewethu baningi abantu laba babhalenze la. Nabantu. So. Hey, hayi lungile futhi. Lungile mnewethu. Nozi? Yebo bhuti njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila, ukhuluma noNozipho Nkosi eMpumalanga ePiet Retief. Umkhondo municipality. Umkhondo municipality. Uphethe ubani umkhondo? Umam Ngilosi. Isibongo uNgilosi. Angazi noma isibongo iningilosi noma igama, ngazi nje ukuthi umam Ngilosi. Umama uNgilosi. Yabo bambiza kanjalo. Kahle uNgilosi. Ya ngizoke ngikutholele mase sengiyakubhalela ukuthi ngibani. Kulungile ntombi. Yebo sinenkinga thina la enkulu futhi. Lana uma ngabe baqasha kuqashwana ngobuhlobo. Oh bafana nomasipala baseBergville nowaseMnambithi nowaseMsinga la qashana khona ngobuhlobo bese kubana laba bala emkhanya kude nalaba bangaphansi komzinyathi nothukela bafana nalabo masipala ya kodwa ke anginankinga ke nalokho kokuqashana kwabo ngobuhlobo kodwa okungizwisa ubuhlungu kakhulu umama wami bathi ke bamlanda la ekhaya bathi ke akazobhalisa indlu kwathi meka sabhalisile indlu bathi mekathi uthi uyochecka sekuthiwa izindlu iphumile uthola sekuhlala amaswazi endlini yakhe sekuhlala iswazi after lapha ngazi bamkhipha kanjani ku system ukuthi benza kanjani and then before ashona umama wami asho ukuthi unendlu kanje indlu yakhe yenziwe kanje that time I was at the college I was doing my last year. Okay ngibuye mase ngiqedile esikoleni because ngishone 22 this angizwa uthi qaphu kuthi ngihambe ngiyochecka lapho ke bese bekasashonile ke ashone ngoDecember mina ngichecke ngabo January mengifika lapha kaMaspara ngithi ngiyachecka ngifuna ukuchecka indlu yamama mengifika iyavela ka housing but mase sengiphinde ngibuyela ntambama ayisaveli bangitshela ukuthi indlu akusiyo yakhe yabanibani saya lapha mesifika laphana loyana angimathi itayitela ulithole kanjani within a day sekanetayitela yena sekanakho konke endo waseswazini akanazo izinto zala eSouth Africa ngikhulume nomunye ubhuti mengikhuluma naye kuba ngathi umuntu ongisizayo mekabona ukuthi ngiba serious wabese wangiduba azange sangikhulumisa sangithethisa noma hlangana nami kwathi ngalesikhathi kune meeting wangibizela eceleni ubhuti wakhona wangibuza ukuthi ngisamthanda nogogo wami ngoba ngihlala naye ngathi mina yebo ugogo wami ngiyamthanda wathi ngizoyekela lo doti engikhulumayo ngoba ugogo wami ngiyomthola lahlekile ndo zonke ihlobo zami ngiyoyithola ilahlekile kusukela lapho indaba yakhona ayizange ize ihanjele umuntu ngabika and then lapho mawubike epolice station la Piet Retief abakwenzeli lutho shem khohlwa kunokuthi ubike ukuthi bakusize uzoba nabantu abazofika ekhaya kini bazokusabisa noma bakufonele ngama private number bazokusabisa. Kulungile wentombi kulungile sizoxoxa. Okay anginankinga ngiyabonga. Yebo. Uyazi ngicela nonke ngizoni-attenda nonke ngicela ningi-DM ngenamba zenu nomasipala benu nezinto ezenzeka komasipala benu niyangizwa ngithini mangiphuma la ngifuna ukunifonela ungitshela ukuthi umasipala wangakini kwenzakala u1 no2 no3 ngicela ningi-DM isikhathi manje fanele uyosebenza kamasipala wangakini
Yilokho abakhona kwasisebenze kamasipala. This time fanele sibagwaze bayathanda bathanda. Kulungile. We MK forever. Abakotole. Njani kwethu? Hayi sikhona mfuthu sikhona. Uyazi kade angifisa vele ukuthi ngikhulume nawe mfuthu. Yabona nje ukusukhuluma nje indaba ye DM nje. Wesho ngayi sengithathile inombolo. Yeah, ngicela abantu namanje ngiyaphinda ngiyasho ngicela abantu bengi-DM ngizobafonela mina. Ngizothenga i-airtime nginifonele nonke ngifuna ukuthi ningitshele omasipala benu lento abayenzayo yokuthi iqashwe ngobuhlobo nobungani ngo-2026 kumele bonke omasipala befole umkhonto ukwazi ukuthi wonke umuntu eqashwe permanently kwamasipala bese kuba la incontract lezi kube yilapho kuqashwa khona kushintshwe fanele ukuthi kushintshwe yonke into komasipala. Mina kahle ngiphansi kwetheku kodwa ke iward engikuyona uward 33 osembili. Ngifuna umasipala nje engifunayo ngoba mengazi ukuthi isela lemele liphethe lapho uyabona. Itheku baba. Kulungile ke ukhawunda manje sesiphethwe ile nsizwa kaXaba manje. Yeah. Hani umqondo uXaba into enjalo nje. Lami udaba lihlukile-ke baba. Kahle okokuqala nje ulithi nje mne wethu yabona lungabe lude kakhulu uluthi nje wanya ingakho ngithi ngifuna nje ukuthi nginqamlele nje ngikhe phezulu. Yeah. Okokuqala nje ngifuna ukwazi ukuthi if like sifuna ukufoma i-structure la ewodini yethu yimiphi iminyango esingayihamba nanokuthi ama-membership ikhadi litholakala kanjani. Mana awungi-DM kuze sizokwazi ukukhuluma ngale ngoba uzoyishintsha le topic engiphe kwayo. Ngi-DM okungcono mne wethu. Hayi akunankinga ngizoshiya inamba yami nje kwi-DM yakho sikwazi ukuthi sixoxe kahle Mfoka Godole. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Nibe nosuku oluhle madoda. Uyalwazi udaba mbongeni.